uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela abazalwane ekuseni egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Before ngiqale konke, amen bazalwane, ngicela sidumise kancane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Izolo namhla naphakade uJesu number 90 bazalwane. Ingcolile idukile nazizono sithi phahle sengethembi kasi lakho elapha lase lwathina esiphamba nweni
ngisho noma sibasi sengethembe igazi lakho elaphalase lwathina esiphamba nweni sakho lingihlanzisisa mina konke sama kwami ukushiya nokuyeka kanye nemisebenzi yami konke lokhu kohluleka sengethembe igazi lakho elaphalase lwathina esiphamba nweni sakho lingihlanzisisa mina zonke izinye bezizami ukukhala nokucela kungezi dlangulizono azivumi ukuphela sengethembe igazi lakho elaphalase lwathina esipha
khona lapho ekhaya kothi yebo Nkosi nami umina la nxa yebizwa
Kristu inkosi. Ngizocela abanobufakazi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngizoqhubeka nomhlabelelo, ngicela abanobufakazi bangeza phambili. Amen. Wethu nangale khaya lami, khaya lami lihlele gadeshiya kwethu nangale uJesu Kristu lenu uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngizocela umama Ngwane abusise uNike. Yesu Kristo Baba uyakwazi ukusimama uyakwazi ukwazi ukuthi sixwaye umndeni baba wethu oyingcwele kukuhle noma kukubi ezimpilweni zethu ngegama elinamandla lenkosi yethu Yesu Kristu waseNazaretha sisenjalo nkosi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha Yesu Kristu ngicela sidumise masiqeda ukudumisa ngicela uPholiso Jali asho isibusiso kulongo number 89. Nkosi ake ukhulume sengibekile beka nansi beka nansi
Kho